Thokozani ngenza ukuthi yanibingelela mkhulu wasemakhosini, yanibingelela indaba enixoxa ngofakazi, yanibingelela nayigimigimi ngala mavuse amakhulu. Niyeleyo nonke emagumbini omhlaba, enhla nasezansi, eningizimu, entshonalanga. Namhlanje siyakhala. Sikhala ikhaliswa yini? Sikhaliswa uwena nje ohlezi ukhala njalo. Cha, ngenza ukuthi ngithi ake sizela kunina enisuka kude kompumalanga uningizimu. Lana sikhombise nje ukuthi sake saba bathandazi, sikhiphe nanti ilivi umkhulu athi zithi ithunya esithi ukudedela nje mbijana abantu beyizwe. Please, before uzosebenzisa lento, wena uqala ukubuka le video, please do make sure ukuthi uyasubscribe on my YouTube video. Subscribe nje and share the video. Nalo ulwazi lubalulekile. Ngicela ke nithathe iFanta yodwa, iFanta orange engisuke ngifuna kuwe, noma 2 litha noma 2 litha. Make sure ukuthi uyasebenzisa, then ulungise ibhakede elimhlophe, ungalisebenzise elimnyama. Sebenzisa okumhlophe, at least kube eminye imbala, but not black, not dark. Kube into ezoba mhlophe, kodwa kube ibhakede, ngabe 5 litha noma ngabe bani, kodwa uthatha-ke wenze nje ingane zakwethu kule nto lena. Uzothatha le Fanta, uthenga, ithatha, uyayibeka, uthatha ibhakede, ulifaka amanzi. Uma usufakile amanzi, uzobe bese-ke uyakhuleka. Lo mkhuleko wakho ukhuleki ngomlomo, ushaya ngenhliziyo yakho uma uyenza lento, ujule, wenze sure ukuthi awuphazamiswa muntu ngenkathi uyenza lento. Bazali, uma ngabe ingane yakho yenza lento ngalokhu kuphazamisa, nibiza nje, ave nithanda ukubizana, noma ingane umuntu uthola ukuthi ibhizi, noma ngabe kuthiwa ubani. Make sure no one disturbs you. Uyathatha, uyathela lento, uyahlanganisa, then-ke uyakhuleka, ukhuleke lokunamandla. Uma unqena ukuthi uzawukuthini, uze kumkhulu wasemakhosini akhulekise iFanta yakho, khuleka ngokunamandla. Sithi ukukhulekisa bese kuyabuya uyahamba uye ekhaya uyoyenza lento kanye namanzi abusiwe. Ufike uyenze lento, ukuhlanganise, then bese-ke uyakhuleka. Ukhuleke ngenhliziyo, ukhuleke lokhu okufunwa uwena, kuwena osuke nje unebhizinisi nofuna ukuthi impilo yakho ivuleke. This is another opportunity ukuthi ngithi nisebenzise, uzobe seyageza ngalelo khuzana, ngale Fanta. Noma ungakwenza nje Nkosi yami lento kube u7 days, uyenze njalo ekuseni naka kudzabula kusa, noma ngalesikhathi kuntwela ezansi kusempondo zankomo. Wenze njalo nje, ushaye le nto, ukhuluma nhlobo, ugeze. Uma usugezile-ke awube usagcoba noma usalokhu umiyeke le nto yomele kuwena, awusuli nhlobo, yeka yome nje, uqhubeke nempilo, uye phambili, ukuze impilo yakho izona. Ukhuluma konke usudinga. Uma unebhizinisi uzokhuluma ukuthi ucela kwenzeke njani, ngoba it's a force lento, iqhamuka ey'thunyeni zikaMkhulu uMakhosi. I've tried it, iyangisebenzela. Uyizame nawe ukuthi ayizukusebenzela yini na? Ukuthi ayizukusebenzela, kodwa-ke nxa udinga i-extra power, usondele nje kumkhulu wasemakhosini ukuthi ukukhulekise leli simo seFanta. Kungakuhle khona nawe uzoyithola le ndlozi zamandla, kodwa uma uza wenze sure ukuthi ungiphathela le makhandlela ayelo. Yebo, ukuze sizokwenzela kahle, abe yisikhombisa. Usondele nje kumkhulu wasemakhosini, ke uzosetshenzwa nje,
akuhlezi kudliwa umuthi la ekhaya, kudliwa naneyiwasho iy'ngane zakwethu. Practice, ubone, ubuye uzobonga uma kukusebenzela, ubuye uzobonga. Wangabonga izawudikila le ndlozi esuke ikunike lokho, bese ubona kushabalala kanti waqala ukuzwa la ngomkhulu umakhosi. Thokozani-ke iy'ngane zakwethu, umkhulu wasemakhosini lo ndaba elixoxa ngofakazi. Nawe usazoyixoxa, uma ungakuyixoxi cha, sekhona. Uma ngisho njalo ungaze ulindele ukuthi uzofica umuntu osuke perfect in every way. Ngiyacasuka nami ngikho konke, kodwa-ke ngiwundaba elixoxa ngofakazi. Injalo indaba yengane yakwethu. Ngilosi yamandla, ngilosi yokuphila, Jehova ekhaya ekhaya esulwini. Yabhala le nto yami, yabhala ekhaya esulwini. Thatha inamba kusaseyo 072871995. Na ngiyatholakala engane zakwethu phansi. Location uzokwazi ukuthola. Umkhulu usene-website ingane zakwethu. Yize ngingaqeda ukuuploada yonke into, but nizokwazi ukubona zonke izinto khona mane ngiguglisha. Umkhulu usene-store lapha Shopify. Please make sure ukuthi wena osuke une-app yakwa-Shopify uyakwazi uku-order, noma ukwazi ukungena lapha online. Ungene bhaliwe nje umkhulu umakhosi .myshopifystore.com. Uyangena uya-order okuodayo, umkhulu sikudilivele. It's a legitimate business nje khona. Sibonge nama-products nisazowafaka, nisazowa-uploada. Yes, ngane zakwethu, thokozana ndawonye. Amen.